أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ngihlale ngisho ngithi amaNazaretha awafuni ukufunda iQuran. Banawo amalokuzana ama-Play Store emafonini wabo. Angeke bayidownload iQuran bayifunde. AmaKristu wonke inhlobo zonke zamaKristu abafuni ukufunda iQuran. AmaRoma, ama-Watchtower, inyanga, izangoma, abakhonza amadlozi abafuni ukufunda iQuran. Why? iQuran ibaphosela inselelo, i-challenge. Mamela, mawufunda iQuran kukabili kwenzeka into ezi2. Mawufunda iQuran is either uvuleka amehlo, uyaphuma kulobo umnyama lobo ohamba kubo, uyaphenduka uhamba eqinisweni, noma ungena deep ebumnyameni kakhulu kunakuqala, ngoba iqiniso sowuyalazi, wenza ngamabomu umthetho sowuwazi. Zimbili izinto ezenzakalayo mawufunda iQuran. Manje basaba lokho ukuthi mabefunda iQuran kumele ukuthi baphenduke. Mabengaphenduki impilo zabo zophenduka zibe nzima. Subhanallah, kusho mina. Allah says waman a'rada an dhikrillah. Lo muntu loyo ophambanayo nomdali wakhe, ophambanayo nokukhumbula umdali wakhe. Subhanallah. Fa inna lahu ma'ishatan dhank. Lo muntu lo uzophila kabuhlungu lo mhlaba, ngeke akuthola ukuphumula. So labantu abasaba lento leyo ukuthi mangafunda le Quran kumele ngiphenduke ngithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ngoba iQuran izongitshela iqiniso. Uma sengilibonile iqiniso ngiyifundile iQuran angangaphenduka, ngisenkingeni la kulomhlaba ethuneni ngelanga lokwahlulela. Yingakho nisaba ukufunda iQuran. Awulaleleke nje inselelo Allah aniphosela yona. Allah says ya ayyuhan nas, nonke bantu eniphile emhlabeni nonke, Allah uyani-addressa umdali wenu. Niyamvuma niyamphika, uyani-addressa namhlanje, unika umlayezo. Lalelani ukuthi Allah uthini. Subhanallah. Uzkuru ni'matallahi alaykum. Khumbulani izinto ezinhle uAllah umdali wenu anenzela zona. Khumbulani izinto ezinhle umdali wenu anenzela zona. Wena uzobe ususho ukuthi owakho lo mkhonzayo ngaphandle kaAllah ukwenzelani, kodwa umdali wakho uthi khumbula izinto ezinhle lezi yena kwenzela zona. Subhanallah. La ukuthi uthini? Hal min khalqin ghayru Allah. Subhanallah. Yizo nje ukuthi uAllah uthini. Uthi ukhona yini omunye umdali ngaphandle kaAllah? Uyanibuza. Ukhona yini omunye umdali ngaphandle kaAllah? Nina enikhonza abanye onkulunkulu niyabuzwa namhlanje. Ukhona yini omunye umdali ngaphandle kaAllah? Subhanallah. Yarzuqukum minas samai wal ardi. Allahu akbar. uAllah uthi uyena owondla yonke into esemazulwini nesemhlabeni. Allahu akbar. uAllah mkhulu kakhulu. uAllah uyena owondla yonke into esemazulwini nesemhlabeni. Nina nalabo onkulunkulu benu abakhona emhlabeni nondliwa uAllah. Subhanallah. La ilaha illahu. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. This is surah number 35.
Surah Al-Fatir, chapter 35 of the Holy Quran. Ngale verse bani, verse 3. Then Allah says, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Fa anna tu'fakun. Allahu Akbar. Nichezukelani endleleni iqiniso nilazi. Niphambukelani maNazaretha endleleni iqiniso nilazi. Niphambukelani maKristu endleleni iqiniso nilazi. Ma-Watchtower niphambukelani endleleni iqiniso nilazi. MaRoma niphambukelani niwuphulelani umthetho niwazi iqiniso nilazi. Nani nina nikhonza amadlozi niphambukelani endleleni iqiniso nilazi. Umdala uyanibuza. Subhanallah. Allahu Akbar. Wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik. Subhanallah. Lalela ku Allah uthini? Uthi maniphambuka, ningalaleli, nisinyefula, nisongela, nisizingela, nisihleba, nikhuluma konke nikuthandayo ngathi thina esinilethela amaqiniso. Maningafuni ukulalela, niqhubeka nobuhedeni benu. Uthi Allah singakhathazeki. Aqali ngathi, kwakungaqali ngesithunywa sika Allah. Aqali ngathi nabaprofeti nezithunywa Allah ayithumela before yena benza same thing. Same thing leni yenzayo. Aqali ngathi kwakungaqali ngesithunywa sika Allah. So uAllah uthi singathuki, kungasikhathazi lokho. Kodwa thina siqhubeke sinikeze ini umlayezo. Subhanallah. Lalela ukuthi Allah uthini? Wa ila Allah turja'u al-umur. Subhanallah. Zonke, all the matters going to return to Allah. Konke kuzobuyela kuAllah. Zonke indaba, konke lokho enikwenzayo, kwanini uqobo lwenu ziqu zenu, one day liyeza ilanga lokufa niyobuyela kuAllah. Niyathanda nthandi. So yenzani ngendlela enifuna ukwenza ngayo. Kodwa kusala iqiniso sizonilethela njengoba linjalo. Sengathi umdala nganivula ingqondo, aqale ngami, eze ngani, asivula amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Ma-Muslims, nani ninensambe bumnyameni. Buyani nani nizohamba ekukhanyeni. Maningi ama-Muslims ahambe bumnyameni. Mawuthi uyabatshela bayakudelela, abafuna ukumamela, baqhuba amakhanda aqinile. Maningi nani uAllah uthi wa ila Allah turja'u al-umur. Nazi ukuthi kuAllah nizobuyela one day. Hlaleni kwazi lokho. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.